Ngikwamukele ke mbukeli uhleli nosamukeliso kaNqulunga kanti lezi indaba ze1KZNTV. Ake sikubhekele ke ihamba phambili osuku namhlanje. Iningizimu Afrika igubha inyanga yamalungelo abantu. Kuphumeke umkhankaso kuyohlonza izinkinga zomphakathi waseThekwini. Kanti kuvulwe indawo ezogcina izinto zasemtholampilo esesebenzile eThekwini. Iningizimu Afrika ke igubha inyanga yamalungelo abantu. Ngakho ke sixoxisane nomphakathi abantu abaziguqula ubulili ngolimi lwasemzini ke i-transgender. Ukutholaka kabanzi ngempilo yabo kanye nokwamukeleka kwabo ke emphakathini. Ithimba ke lezi ndaba le1KZNTV uZamando Sicele noThabani Maphumulo baxoxisane nalo mphakathi ukuzokuthi ngakube njengoba sesangena kuhulumeni wentando yeningi bazizwa ke bekhululekile yini bona emphakathini. Ngonyaka ka2016 kwashintsha impilo kaMesuli owaba yisisulu sokudlwengulwa abalisa bangaziwa abayisithupha. uMesuli uyilunga lomphakathi iLGBTQIA+ kanti ungomunye wabesifazane abangaphezulu kwesigidi abazalwe benobunye ubulili kodwa bungahambisani nobuyena. Isimo lesengadlula kusona senzeka ngo2016 eGoli Johannesburg bengihlala khona noma wami. So bekuyisikhathi sasebusuku bekhona lapha engiphuma khona just to have fun with friends. So ngathi ngihamba endleleni kwaqhamuka a group of guys abama-colored because bekhuluma bodwa nabe-Africans. So mabehlangana nami I think bekwabantu abebengazi because ngangizwa inkulumo zabo the time benza lezi zinto ababezenza kumina. Bona babewu5 so base bangithatha indawo esemgaqweni osenzansi bathi asikhuphukeni sele ngaphezulu khona ibhayiki khona le phezulu. So safika ke lapha ebhayiki mina ngaleso sikhathi bese ngisabela nje impilo yami kuphela because bengithi ngenza yonke into abasingizoyenza manje. Sikhuphuke sifike lapha ebhayiki masifika ebhayiki okay bebo5 and then waqala lo emgaqweni straight phansi emgaqweni mina bekufanele ukuthi ngilale phansi kanje emgaqweni. Wayenza lo omunye qale kwaba buhlungu kodwa ngagcina sengasena ndaba nami ngithi hayi okay noma ngaba buhlungu ayikho into engizoyenza lana bayakwenza ke konke baze baqeda bonke. Uthi ngenxa yokwesabela impilo yakhe akazange ngalibike emaphoyiseni lolu daba. Uveza ukuthi abantu ababemdlwengula babethi bamlungisa indlela eyona. Ngokombiko weJustice Forum angu-54% amacala nenzondo angabikwe emaphoyiseni. Ngakho ke uMesuli ungomunye wabesifazana abadinga usizo njengoba mawukhuluma naye ngalolu daba lokudlwengulwa kwakhe ehlengezela izinyembezi. For ukuthi ngireport le case le angaze ngize ngireport kuthi into engiphatha kabi kumina kuphela mawukuthi ngiyacabanga sengingedwa. The time bekhuluma zonke lezi zinto lezi abeyikhuluma ngaleso sikhathi lokho bekungiphatha kabi vele kodwa ukubona ukuthi ayikho into engizoyenza manje ngoba bengisabela impilo yami nanokuthi mhlawumbe ngizolibele ngenza izinto engekho right ezizobenza ukuthi banyanye mase begcina sebeyangibulala. Ngaye ngabanjwa even ekhaya ngizama ukuthi ngiyibulale. Ikona lokho nako kodwa ngiyabona ukuthi akukho enough. Mhlawumbe ngazi noma ngathola omunye umuntu engakhuluma naye kodwa ukuthi mina engqondweni yami ngiyaye ngicele ukuthi kuzosizana ukuthi mase sengikhulumile ngiphi umehluko omunye umuntu osiceleni ozowenza nanokuthi mhlawumbe ashintshe indlela engicabanga ngayo mina ngaleso sikhathi engisuke ngicabanga ngazo. I-support ikhona ekhaya kodwa ngaze ngithole support mayelana nalento le ngoba ngaze ngize ngixoxe ngoba akwenzekalanga lokho kuphela okwenzakalele eGoli kwi-rape. Bese kufika even abantu endlini baphethe ibhamu bathi sifuna lesitabane lesi ekuthiwa uMesuli. Khona ngelanga lapho kwaze wafika khona abantu babambe inkunzi indlu yonke kwagwaza umfana lo munye washona bashisa abantu omunye bamshisa ngestofu esandleni bantshontsha izikhwama benze nje into engekho right bashaya even uma wami ngempama. Labo bafana labo kwabafana abekade sihlangane nabo endaweni nje siphuza base bathi bamba nasibaya endlini siyothatha
siyoshintsha thina mase sihamba nabo bayiphesevele imali kanti labo bafana labo bafuna ukuzofika endlini babamba inkunzi kanjalo mase beqedile ukuyibamba sebeyaphinda futhi sebayabuya ngesikhathi sabo waqedanga ukubamba inkunzi bafuna ukuzoqhubeka and then mase sebefika-ke sebememeza igama lami ukuthi sifuna ubani sifuna lesitabanelo sesumesulu and then mina manje wonke umndeni lo ubona ukuthi imina engibafaka kwi-riski. Umsunguli wenhlangano elwela amalungelo abantu abazalwe benobunye ubulili kodwa bungahambisani nobuyena iTranshope ezinze Mlazi uthi wasungula le nhlangano ngemuva kokuthola izingqinamba eziningi kanye nokuhlukumezeka. Naye ungomunye wabesifazane oseke wadlwengulwa umuntu owayemazi kodwa wangalithola usizo. So iyona organization yadisakhona emelela abantu and silwala stigma and discrimination emphakathini because bona abantu abasijwayele ukucwasa kakhulu and wonke indawo lapho esihamba khona. So I am a rape survivor. I'm not a victim. And the reason why I say I'm not a victim because if I was a victim ngabe kade ngafa and ngabe kade ngayibulala because yonke le picture ihlezi ihlala ibuyi. So for mina kwenzeka kwaba umuntu engangimazi and ekumazini kwami lo muntu mengihamba ngiyolivula icala mefike police station the first thing asinayo ke thina police station ngala ngasekhaya seduze sine satellite police station 4 room nje ngiyana nje uthi ufika la awunayo ngisho negumbi lokuthi ungene ngale ukwazi ukuthi ufike ubika indaba yakho ubika indawo yakho la khona umuntu ozocertify la. So mengifika ngithi ngiyachaza at that time I didn't read as the correct gender because right now the only thing maybe mhlawumbe nganginikeza ukuthi there's something la it's maybe my voice but beside that there's nothing. So at that point of time you could clearly see that I was trans and even though at that time I didn't identify as trans, the first thing iphoyisa langibuza yona ukuthi ubuke ngisachaza lokho. So siyaqala ngibukisisa kahle umfana noma intombazana was dripping with the blood and I was confused. Nomuntu engithi mengikhula ngimbone ngithi ngiyayibona kulo muntu lo. So ngikhule ngicabanga ukuthi ngigay because mengenayo language kungekho lutho ekhona emphakathini ukuthi ngathi mikhuluma ukhulumeke kuthiwe nakho. So ngathi mengikhula kungekho lutho ekhona kwazi ukungisiza. 2016 I started medically transitioning and ngangisengibona udokotela owayengisiza ukuthi lokho engikona ngaphakathi ngikwazi ukukhipha ngaphandle. So kwasokwaba yilapho ke engaqala khona ukuthi ngirealize ukuthi mina sengiyathola ukusiza kodwa uza kwethu lo seceleni wami akanalo le access yalo lisize engitholayo and ngangikhambela badla ngihamba ngeMaritzburg ukuze ngikwazi ukuthola usizo. So omunye umuntu ongenayo shona leyo mali yokugibela eMaritzburg yothola lo sizo uba nenkinga namanje even though sasebenzisa neMaritzburg njenge source of ilento le kodwa into eba inkinga kakhulu mengekho umuntu ade ethi emphakathini mehamba kuthiwa hayibo lo ngiyafana naye. So organization yaqala kanjalo ukuthi I wanted ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe isibuko so abantu abaqhamukayo and most of the time izinto eziningi mengekho documented. If mengekho documented ayikazi yaba khona leyo nto. So I wanted ukuthi ngibe khona ngibe documented for the next generation so the next generation would not fall into the trap engafalla kuyona so that nabo bezokwazi ukuthi bethole usizo ngendlela abangayisiza ngakhona. Nathi siqale nje sithi hi so provider psychosocial so supportana sikhuluma indaba zethu inkinga zethu and then abanye bagcine beyibulala because omunye umuntu hayi ukuthi usuke mina ngithi umuntu akayibulali ke mina ngithi mina umuntu ubulawe inina because inini suke ukuhluleka ukomamkela. Kwase kwabonakala ukuthi ama-needs maningi asisebenzi ama-needs maningi siyahlukunyezwa asikwazi ukufunda ezikoleni because muthi uyafika esikoleni kuthiwa hayi gqoka ibhloko muthi uyafika esikoleni kuthiwa hayi ungakwenza into ukuthi ngoba phela wena umfana because babona into ebhalwe kwisitifiketi and then ugcina ungasakwazi ukufunda ufail esikoleni because unale depression eyenzakalayo. We have ama-dead cases of hate crime KZN awu 4 like ingathi KZN eThekwini
awu4 abantu ababulewe. Siqala ngoLindo Cele size ngoSipha, size ngoAnele Bhengu, khona omunye nje osanda kubulawa nje manje uPink. And lo ma cases enzeka wonke la, just that wona ayakwazi uku-identify ngomuntu usuke selele phansi. Nginenhlanhla ke mina ngaba nomzali owamukelayo isipho uNkulunkulu amuphe sona. So mekade kube khona isimo sokuthi khona umuntu oxoshiwe ekhaya kubo, khona umuntu okwenzakalana, and then igcine sesihlala naye la ekhaya, okuphinde futhi sigcine sesikhuluma naye izinto sekwenzeka zonke lezo zinto. Sabona ukuthi no, asithatheni kube support group, saba ne support group, mesiba nalo support group sabona ukuthi support group iyakhulu, and then mesiqala inhlangano vese iqale nje kwama support group kwathi kumele manje siregister. Kwaba khona inkinga ukuthi phela sekuya register manje, sekumele kwenze into ukuthi saye saba nenhlanhla ngo-2019 sathola i-funding yokuthi sihambe siyofunda, whereby sihamba ke sawufunda ukuthi organization irana kanjani. Usazi ukuthi baningi abantu abagcina ngokuzibulala ngoba bengakutholi ukwesekwa ekhaya kanye nasemphakathini. But sithi le yamalungelo, how do I celebrate something engakwazi ukuthi ngi-incorporate, ngikwazi ukuyi-activate la kahle, because ikhona in black and white, but anginalo lelo lungelo mina lokuthi ngenze that's whatever I wanna do. Kungaba khona kube kuhle ngoba ngisho ukuthi i-constitution yethu yinhle, ine-freedom charter enhle kabe ekhuluma izibe specific ithi towards sexual orientation and gender identity. Uthi njengoba kuyinyanga yamalungelo, ucela ukuthi nabo baphathwe ngendlela efanayo nayo wonke umuntu. Kanti kuyena ukuthi inyanga yamalungelo akusho lutho kuyena ngoba kazizwe umuntu okhululekile eNingizimu Afrika. And mina ngithi asi-celebrate last Freedom Day last year. The theme was freedom, where are you? Because we haven't seen the freedom. Mina I'm born free, and ukuba born free kwami angikaze ngayibona freedom kuzobe namhlanje. And kunzima ukuthi ngize ngithi i-constitution yinhle and siyawu-celebrate lo suku. So celebrate kanjani ngisangakwazi ukuyobopha umuntu ukuthi uyangicwasa ungibiza ngento engayona. Inhloko yomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ithi abahambisani nokubulawa kwabantu, ngisho kungathiwa baqhamuka emphakathini we-LGBTQIA+, kodwa bonke abantu kufanele baphathwe ngendlela efanayo futhi besekwe ngendlela okuyiyona. Ukuhlukumeza even isector le yama LGBTQI+ nakhona siyaphuma sibasupport ukuze sothi no ubulawa umuntu, ngoba akekho umuntu onelungelo lokubulala umuntu, noma nga unayiphi sexual orientation ilungelo lakho, noma nga umuntu awusamthandi akanalo ilungelo lokuthi angakubulala. So sasebenzisana nemphakathi, siyajabula ukuthi akhona ama civil society organizations la othola ukuthi afocus kakhulu even emadodeni, asilekelela kuma programs ethatha men championing change, because sikholela ukuthi ngeke siqede lesihlava sokubulawa kwabantu besifazane nezingane uma amadoda engekho part of the solution. So siyakholela ukuthi lokho kungakwazi ukuthi kusilekelele kakhulu. Enye into ke sibukile la KwaZulu Natal ukuthi khona ama hotspot areas la ngempela kunodlame olukhulu olubhekiswe kubantwana nabantu besifazane. Sase sithi eplanini esinalo kule department sase siyafocus in those areas. NjengaseNanda nje sine plan nje likhuluma ngeNanda nje ngqo nama stakeholders akhona. Sabuka futhi imzumbe ifaka nomthwalo umeswazi ukuthi kuba basematheni. Sase sibuka nasemsunduzi, sase sibuka nakwaNongoma ukuthi nakwaNongoma alokho khona lama incidences ukuthi bayahlukumezeka abantu besifazane nabantwana. So sikholela ukuthi ukhona umehluko esokwazi ukwenza, nanokuthi ke ohleleni lethu njengoba ngithi sinama programs akhona na target ukuthi siye ezikoleni, akhona la abengikhuluma ngawo nje o social behavior change. Asike sithi ke shelele ezitolo sizobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli, usabukele zona indaba ze1KZNTV. Asikukhumbuze lezo ke ezihamba phambili namhlanje. Iningizimu Afrika ke igubha inyanga yamalungelo abantu. Kuphumeke umkhankaso kuyohlonza izinkinga zomphakathi waseThekwini, kanti kuvulwe indawo ezogcina izinto zasemtholampilo esiyisebenzile eThekwini.
Usotswebhu wekomidi lokuhlalisa kwabantu nenqalasizinda eThekwini, uChirel Sisoka, uthi-ke baphume umkhankaso kuyohlonza-ke izinkinga ezibhekene nomphakathi waseThekwini. Uthi-ke lokhu bakwenza njengekomidi behambisana nabasebenzi bomkhandlu ukuxazulula lezi zinkinga. USisoka uthi-ke bakwenza lokhu njalo ngoLwesine ukuze kusheshiswe intuthuko eyakubantu. Ukusho lokhu-ke ekhuluma neziko lwezindaba ngenkathi-ke behambele umphakathi waseMawodi eThekwini. Ikomiti elibhekelele ukuhlaliswa kwabantu nenqalasizinda emkhandlwini weTheku usuphume umkhankaso wokuhlanganyela nomphakathi njalo ngoLwesine ngenhloso yokuxazulula izinkinga ezikhungethe umphakathi. Kanti usotswebhu waleli komiti uthi abakutholile emphakathini ukuntuleka kwamanzi nokungaqoqo kwemfucuza ngesikhathi. Izingqinamba esifike sahlangabezana nazo kakhulu ukuntuleka kwamanzi. 2 sibhekana nendaba yongaqoqwa ngendlela yemfucuza kanye nokuntshontsha kwamamitha, ukuntshontsha kwemigqomo, abantu abakhele endaweni engahlelekile kahle engamukele ukuthi ngahlala abantu, ama-bridge angekho esimeni ukuthi uma kunezimvula agcwale abantu abangakwazi ukudlula kuzona. Ke ngoba njengoba sila sihambi isodwa njengamakhansela kodwa sifike la nabaphathiswa beminyango abamanzi, abakagesi, abokuqoqwa kwemfucuza, abaka roads, abaka engineering. Sizophuma ke manje sihambe sibheka yonke lezi ndawo kade zibalulwa la sikwazi ukufila singagcini nje ukuthi sihlale office siziqoqe lezi zinto kodwa siye phansi la sizoyibonela khona ngamehlo enyama ukuthi kahle kahle umonakalo ungakanani nokuthi ke mase siyabuya siba namaqhinga ukuthi silungisa kanjani lezi zinto. Kanti ukhansela umhlongo wase-Ward 59 uthi lolu hlelo lizobuyisela ithemba kubantu futhi bazobona ukuba izinkinga zabo uzoxazululwa nini ngasiphi isikhathi. We are very glad of a program uhlalo nekomiti lonke yokuthi besondele emphakathini beyolungisa izinkinga zemphakathi. Lokho kusilekelela kakhulu ngoba kukhona ingqinamba ukubona ukuthi zingaphezulu kwamandla ethu zama-ward councillor, but uma ikomiti li-flexible kanje likwazi ukusondela kuthina lizwe izinkinga zabantu and some of lezo inkinga izilungiswe on spot. Umoya wami avujabulile ngento yase Trinity Reservoir la khona esikwaze khona ukuthi usihlalo eyilungise nje on spot. Ezindabeni ze-1KZNTV kube uSkananda eMawodi eThekwini. Ungqongqoshe womnyango wezezimali kulesi sifundazwe uNomsadube Ncube ugqugquzele abantu ukuthi baqhubeke nokungena kwemikhakha eyahlukene nebithathwa ngokuthi eyabamhlophe ukuze kuzodaleka amathuba emisebenzi. uDube Ncube usho lokhu ngesikhathi kuvula ngokusemthethweni indawo ezogcina izinto zisemtholampilo esezisebenzile iMakhathini Medical Waste eCateridge. Kuqophe kumlando ngesikhathi kuvula ngokusemthethweni isikhungo esogcina izinto zezempilo esezisebenzile nokuyisikhungo esizosiza kakhulu nokudala amathuba emisebenzi eyahlukene endaweni yaseCateridge. Ekhuluma kulomcimbi womnyango wezezimali kulesi sifundazwe ugqugquzela osomabhizinisi abamnyama ngokuthi bangene emabhizinisini abethatha ngokuthi wabamhlophe ngaphambilini. Companies like the one of Mr. Makhathini here, the medical waste, prove that it is possible really when you put your mind and when government also provide opportunities as well as the black entrepreneurs. Instead of sitting and folding their arms and hoping that somebody's going to bring something on a tray, it is possible to participate in the mainstream economy like what we are experiencing here today. Owalesi khungo uthi into abahluphayo njengosomabhizinisi ukuba novalo ngokufeza iphupho nombono wakho ngongena emabhizinisini amakhulu. Wathi lokho kubenza basalele emumva nangezinto ezibalekile ngabe bayazenza emphakathini. Amabhizinisi lapho uthola ukuthi abantu bakisa abamnyama bekho kuona abephethwe wonqiwa isikhathi eside kodwa nathi ezabantu abamnyama sihlakaniphile funeke silwe nje angisho ukuthi silwe ngekwepha kodwa funeke silwe ukuze sikwazi ukungena kulezi inhlobo zamabhizinisi. uDube Ncube eqhubeka uvese ukuthi nakuba ngabanga lula kuMakhathini ukufika kuleli zinga
kodwa bayabonga ukuthi ekugcineni umsebenzi ufezekile ize ziningi ingqinamba bebhekene nazo ngesikhathi kusaqhubeka lesakhiwo. And we know that over the past years, it's not been a plain sailing for Mr. Makhathini here. He's had to really struggle, just like many other businesses, but he has been able to create multiple and diverse pathways in the instruments of black industrialists to enter the strategic market and industrial value chain that he has been able to achieve. And that is why for us, the broader objective was for us as government, but also within the black industrialists to ensure that entities such as the Itala, the Growth Fund, and other entities are able really to support these initiatives that we are seeing here today. Kutebogo Sibisi, Ekheto Ridge. Njengoba ke ithimba lezindaba like labika ngaphambili ngenkenke ebhekene nomphakathi wasendaweni yaseNgonyameni yakwantula ke izidingo nqangi ezifana namanzi nokunye, imeya yomkhandlu dolobha iTheku uMxolisi Khawunda uhambele kule ndawo ngenhloso kuzwa ke izimvo zomphakathi. Phakathi kwezinto eziseqhulwini okukhalwe ngazo ukwesela ke umtholampilo kanye nomtapolo wolwazi nokunye. Amanzi ke asalokhu ke ayinkinga kuleli nokunye. Ngemva kokubika ngosizi lomphakathi wasendaweni yaseNgonyameni eThekwini obewentula amanzi, lo mphakathi uthole ithuba lokubika izinkinga zawo kuloyo oyimeya yomkhandlu dolobha iTheku uMxolisi Khawunda ngenxa ke yokuqonga kwezinkinga esibhekene nalo mphakathi. La isinenkinga. Amanzi impela awezi. Kepha ungezi kwamanzi ngale eBhijani kwenziwa ukuthi umgwaqo asinawo. Engabi njengoba ungekho umgwaqo sengike ngalahlekelwa ngisho na imoti ngoba uma unethile angikwazi ukufika ekhaya. Imoti yangilahlekela ilawo 80,000 rand. Namanje amanzi uma kwezekile afika kanye ngenyanga siyabonga. Nawo asikhali kakhulu ngawo ngoba indlela abakhala ngayo nathi sikhala ngayo ayikho indlela ukuthi lihambe ukukhuleka iloli lamanzi ngale. Siyacela ukuthi ke nisizwele ngoba siyanti impela ngale mhlambi zakhamuzi seyifikile la ku30. Sibaningi kodwa siyahlupheka. Asazi ukuthi sokhala kubani. Sisacela ukwakhelwa ipolice station bakwethu kukude eBB kunathi. Okunye engengisangena kukhona kakhulu indaba yamanzi nomgwaqo ngoba sekukhulunywa kakhulu ngako. Umgwaqo futhi ngiyakholwa ukuthi ume ubonile ngoba ngiyacabanga ukuthi osezofika la uhambe kuwona lowo mgwaqo. Nokunye ekade sikhala ngakho sicela ukufakelwa umgubane emgaqweni wethu Khansela Mkhize lapha yangakwantini Nkosi yami. Ngapho kwangafakwa insimbi angikwazi ukwenza lutho sicela ama clinic. Kulukhuni kabi kuya kwaKhay singenayo imali sihola impesheni. Sihambe siyakhewutshela ke imali kubantu ngoba ufuna ukuye clinic. Nakhona lapha eclinic uhamba kabuhlungu ngoba phela ayikubeki imoto emgwaqweni. Imoto ikubeka le kude ukhankaseke uxhogolozeke uxhogolozeke imnyama phela. Ngesikhathi ithimba lezindaba livakashele kule ndawo ngasekuqaleni kwenyanga eyedlule kwakhalwa ke ngedamu elikule ndawo kepha ke elingawusiza umphakathi kanti futhi nezimoto ezithwala amanzi ziphelela ke elokishini uMlazi elakuleli lisabhekene nengwadla kwantuleka kwamanzi kwazise ziningi ezinye indawo ezikhala ngayo belulenkinga. uKhawunda udalule ukuthi ke basemaphethelweni engxoxo zokulungisa kumgwaqo obusuhlalise libhojozi lomphakathi. Uthi ke njengoba amanzi bewaphakelwa umngeni water ubazisile ke ngeinkinga zeimali osabhekene nazo nokwenza ke kube nzima ukuphakela amanzi emphakathini. Noma kuthiwa ke sonile kodwa musu kushisa into ezosiza wena. Mawusushisa ihholo lase ward 84 uzolidinga wena kusasa ukuthi ube nomcimbi kulona uzolithola phi mawusulishisile. Ngeke silakhe thina
ngifisa nokunazisa njengomeya waseThekwini nalamakhansela ahlezi la ozoshisa into asiyilungisi. Hlala emlotheni, ushadele emlotheni, imingcwabo ibambele emlothweni, yonke into uyenzele emlothweni. Oshisa into asizukuyilungisa, asinamali yokumoshwa. Asinayo nje imali yokumoshwa, imali yomphakathi lesisebenza ngayo asikwazi ukuyimosha. Wena ke dadethu obusathi usakhuthaza ithayi nomentshisi, shisani ke ngeke nibe nalutho, ngeke sikwenzele lutho futhi after that. Akekho umuntu ozofika shise, sigijimeke thina emva kwakhe ke sesiyokwakha. Kube kukhona indawo engenayo leyo nto. Kujwayelekile ukuba umphakathi ukhala ngezidingo nqangi ugcineke usucikela phansi impahla kanye ke nenqalazinda evele ikhona. UKhawunda uthi ke ngeke besayihlupha ngokuphinde balungisa inqalazinda eyobe icekele phansi umphakathi ngenxa yembhikisho. Kwazise lokho ke kubuyisela umqiqo ukuhambisa izidingo emphakathini. Lo mgwaqo nakho okuzokwenzeka. Sekufike estagini la khona niyazi kwaHulumeni ikhishwa amathenda ku-applywe mase kuqokwa inkampani okuyiyona ezokwenza leyo project leyo lo msebenzi. La ubaba kade ekhala khona ukuthi wagcina khona umgwaqo oqedelwanga noma ngeke kwenziwe ama-kilometers amaningi kodwa njengamanje ithenda esi-awadiwe eyokwenza 5 kilometers. Siyawudinga leli damu ethi uMkhomazi Dam. Abamlaleli umongameli kade ekhuluma ethula inkulumo yakhe yesizwe, i-State of the Nation address, ulibalelile idamu laseMkhomazi. Washo ukuthi ke kukhona imadlana encane efakwe khona elako 860 million rand. Ukhona ke umsebenzi uqalwiwe njengamanje ukuthi lakhiwe leli damu, siyakujabulela ke lokho. Nakuba ke idamu lilikhulu kakhulu, lidinga imali enkulu kakhulu 24 kuya ku 28 billion rands. Kodwa ngoba sekukhona ekuqaliwe ukwenziwe siyakuthakasela lokho. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Asiphinde ke sithi sishelele eyitolo sobuye siqhubeke nezindaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV. Asikukhumbuze lezo ethe zahamba phambili usukwini. Sithe Iningizimu Afrika igubha inyanga yamalungelo abantu. Kuphume umkhankaso ukuyohlonza ke izinkinga zomphakathi waseThekwini. Kanti kuvule indawo ezogcina izinto zasemtholampilo eseyisebenzile eThekwini. Asibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu14.94 cent maqhathaniswa nedola laseMelika, libo 19.65 cent maqhathaniswa nopound waseBritain, libo 16.54 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libo $1,934.89 cent ounce, kuthola ngahliziyo wona ube $106.64 cents umphongolo. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele sibeka la ebesikuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe ahlangane ngesikhathi esilandelayo. Iminkosi savuma nje nisale kahle emakhaya.